Siyabonga ihlobo elikhulu bathandi ngasahlala phansi. Siyabonga kakhulu mhlobo wami. Ngicela ukungayona into yakho. Iphimbo lakho alifani nelami. Ngeke ngikwazi ukuqhubeka neculo lakho. Siyabonga kakhulu ukusikhonza kwakho ngegama lika Jesu. Amen. Ngicela siphuthume ezweni kaNkulunkulu incwadi eyabase Efesu isahluko sesibili verse number 4, 5 and 6. Incwadi yabase Roma isahluko sika 6 verse number 4 and number 5. Phela bathandekayo. Abase Efesu chapter number 2 verse 4, 5, 6. Incwadi kwabase Roma chapter number 6 verse number 4 and 5. Then siyabe siyathandaza egameni lika Jesu Inkosi engcwele. Amen. Hallelujah. Yes. Kwabase Efesu chapter number 2. Hallelujah. So funda ku verse 5. Verse 4. Hallelujah. Abezizwe bahlanganyela nabaJuda insindiso yomusa. Verse 4. Kepha uNkulunkulu ecebile ngesihawu ngenxa yothando lwakhe olukhulu asithanda ngalo. Sesifile ngeziphambeko wenza siphile kanye noKristu kungomusa nisindisiwe. Hallelujah. Chapter number 6. Wasivusa kanye naye, wasihlalisa kanye naye embusweni wezulu kuKristu Jesu. Amen. Hallelujah. Sizothatha Romans chapter 6 verse number 4 and 5. Kwabase Roma chapter 6 verse 5. uNkulunkulu akasenzeli umusa ukuba sihlale esonweni kodwa ukuba sinqobe isono simkhonze ekulungeni. Ngakho sembelwa naye ngokubhaphathiselwa kukho ukufa ukuba njengalokho uKristu wavuswa kwabafileyo ngenkazimulo kaYise kanjalo nathi sihambe ekuphileni okusha ngokuba sihlanganisiwe kanye naye ngokufa okufananayo siyakuba njalo nangokuvuka. Siyabonga kakhulu mhlobo wami, siyabonga kakhulu bafowethu. Nesifundile kahle izwi kaNkulunkulu. Isibusiso sikaNkulunkulu masehlele phezu kwamakhanda enu njalo njalo. Amen. Ziphi induku manje awusagidi ngeinduku? Siyabonga kakhulu bathandekayo. Ngicela sibonge izwi likaNkulunkulu ngomkhuleko. Baba wethu onamandla onke, Baba wethu ongcwele, Baba wethu ophilayo kuze kube phakade, Baba wethu olungileyo, Yise wenkosi yethu enguJesu Kristu, umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. uJesu uyindodana kaNkulunkulu ngokuphelele. uJesu uyizibulo labakholwayo. uJesu uyisiqalo sezinto zonke ezibonwayo nezingabonakali. uJesu ungumlamuleli phakathi kwabantu noNkulunkulu. uJesu ungummeli wabantu bonke emaqaleni aba bawenzile phansi komthunzi welanga. uJesu ungumhlengi wabo bonke abantu obonileyo. uJesu uyinsindiso kaNkulunkulu epheleleyo. Ebusuku Baba wethu onamandla onke,
amazwi kaPetro siyawaphinda nathi siyasuka kuwe siyephi ngoba amazwi okuphila atholakala kuwe. Imahanushasaya ungonamandla phezu kwakho konke, phezu konke. Ungonqobayo, awuvinjelwa, awuvimbeki, awuqedwa, awehluleki. Uma indlela ingekho uyenza ibe khona. Angithi ama-Israyeli athe wena nkulunkulu nakwahlonga sibi uyayenza indlela ibe khona. Athi ama-Israyeli uhlele mpe amagebhugebhu osaphathakhathuyasiya elamahasuna hasaya. Angithi uJohane mayibhala incwadi yesambula athi ngathi mangibheka isihlalo sakhe sobukhosi ohlezi kuso uthi ngabona amehlo akhe akabhekeka uNkulunkulu. Uthi wayekhazimula kubaneka umlilo emehlweni akhe besethi kanti ulimi lwakhe lwalikhafula imibane. Athi makithi ngiyambheka iy'nyawo zakhe athi zikhazimula njengethusi. Makithi ngiyabheka izulu isihlalo sobukhosi. Makithi ngiyabheka umhlaba wisenabelo zezinyawo zakhe. Makithi ngiyabheka ngibomahanastuya ngibona iy'ngelosi zehla senyuka ezinamaphiko. Ngiyamuva nangaphambili athi ngiyabheka ngiyabona amagarubi namasarafi. Athi ngiyabheka ngibona iy'dalwa zasezulwini kodwa abantu lasekhaya siyamemeza elinye kwelinye sithi ungcwele, sithi ungcwele yena ozayo, sithi ungcwele yena ozobuya masinyane. Athi uJohane mayibhala athi kwafunwa phezulu ezulwini ozofuna awubathandekayo incwadi eneyimpawu ezisikhambisa. Athi uJohane iy'ngelosi neyikhulu zezulu zabheka phansi. Athi uJohane kwezwakala iphimbo lithi ungakhali. Johane inqobile ingonyama yomndeni kaJuda ifanelwe ukuyithabatha incwadi eneyimpawu bese yayivula ebusuku. Allow me to represent to you the Lion of Judah, the soon coming King, the Messiah, the great physician. And so allow me to introduce the King of Kings, Ayano, and Aya, and the fire, and the Koto, and Kaya, Papa, Papaya, and Yakasa, and Papa, Ilya, and Kaya, and Kaya, and Kaya, and Kataya. I'm so good. I'm Gatunala, Isigua, Sapila. I'm so good. I'm Gatunala. I'm Ansi, I'm Pila. I'm so good. I'm Gatunala. Ilanga, Lagulunga, Ikanyasi, Lagusa, I'm Gatunala. Ushasu, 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 Ilibo, Namakalwayo, Angwatunal, Impande,
kaDavide ihlumela kusese ebusuku angibethulele inyanga enkulu engafi engagugi engapheli engaqedwa ebusuku angibethulele isimanga sayimangaliso indilimihinan senenehene sininihini sinihini sinimanihini ngibona ingelosi sethula imikhala sibeka phansi sithi ungcwele wahlase esihlalweni sithi ungcwele olungileyo sengeneheni singinihini siminihini henenehini siminini mihinini ilimanaina sinihini yaso anahileya aseneya aliyasuni aseya ngimthanda lo Jesu esehamba phezu kwamanzi ngimthanda lo Jesu evusa uLazaro ethuneni ngimthanda lo Jesu evula amehlo ayiphumputha ngimthanda lo Jesu avuka akufani ngimthanda lo Jesu esanta papa aseketa pa aliaka papa aseketa aliase ataya ilia papa aseya aliaka helasoi Hele mama mama hili li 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 hili li hili li li hili li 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 hili li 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 ngivuma namangcwele ngiphuphisa amadliso namhlanje ebusuku commande ndandokata ngivuma namangcwele ngiphuphisa otikolose neyilwane impundulu neyimfene noma msosi akodwa abandla lasekhaya ngivumele namhlanje ngengidedele uShesu yedwa osaka papa akatasaka ata papa aseketa akatoya aliakato aseketa anta papa aliaka aseketa akato akato aliaka aseke alia aseketa aliasa Wala mfuba namhlanje ebusuku ngengikhuza umoya wayikhofa Oh hallelujah Nini Zintaba zale ndawo izintaba zonke zale ndawo ekwenziwa lekuzona imikhuba ebusuku silele
amahlathi ale ndawo afihla imikhuba ezwe ebusuku singaboni. Himasha nahalia kasenya kama oda shaka pasia hinamando sanaya akwata babachola kuna makama banda ahlele intabeni sanana tukadosana amaya seya kasaya kuna makama banda ahlele ihlahleni afika mahlathini kodwa namhlanje ake ngiwamemese emaphodleleni ake ngiwamemese ey'nkambeni ake ngiwamemese ey'godlweni amagama abantu antshontshiwe akabuye ayabuya uShesi wabuyisa mina khona ngikhuluma nabo uShesi wabuyisa mina khona ngisebona uShesi wabuyisa kodwa bamajola abanye basandiswe ngokufa kathi uma ungayenzi lento uzofa uSathane unamanga under this anointing ngekufe under this anointing ngekufe. Khona ingoma mama ethi singa thingi kibe nawe bihle yabona masuka lama mawufika kwakho cela ke ukhohlwa yonke into ngabe ubafuna ukubhizi ngayo ke usho lo muntu ukubekayo uthi senga thingi bena bishani yonke lento engiyenza kuwena awi understanding futhi awukho kuyona kodwa mhla wayenza uyobuya uzofakaza la kubishop ukuthi lo nkulunkulu sengibe naye emhlani yonke yami nalabe kuvalwe khona kwavuleka nalabe kumnyama khona kwakhanya nalabe ngalungi khona kwalunga sengibe naye uSathane mfethu njengoba ebizwa ngesela John 10 umthetho wakhe uyantshontsha uSathane ma ekntshontsha ma umuntu ojwala unganaki ungasibona sowakhe beka phansi microphone ungasibona sowakhe la manda ndini kithondo sendahanda silibibi alaye hesonde yano ina mama ina haso hena inia ngithanda ngoNkulunkulu uSathane mayifuna ukungitshontsha uNkulunkulu yemphula bese kuba unganaki komuntu kodwa mina ngiyaxoxa sontweni mawuzontshontsha inkosi yemphula bese umuntu anganaki bese ngathi uyaqabanga nje kala umoya ingcwele uyantshontshwa phaphama vuka qaphela uyantshontswa lithi iBhayibheli bondani nilinde isitha senu uSathane sihamba sibhonga njengengonyama sifuna esingabagwinya mina sengiyakuthandazela ngegama likaJesu waseNazaretha
mina ngibeka isandla upon your life, mina ngibeka isandla ekhanda lakho. Usathane okusungezayo, usathane okurobhayo, usathane okulwisayo, namhlanje ngingena kwi-warfare in the spiritual realm. Ezweni likamoya, I cancel and I destroy wonke ama-plans kaSathane ngawe. Izinto ezikhulunywayo, izinto ezihlelwayo ngegama likaJesu onamandla, zonke indlela zikaSathane empilweni yakho ngiyayihlahlisa, ngiyayikisha. Yonke iminyango kaSathane empilweni yakho ngiyayivala ngegama likaJesu onamandla. Ngiyathandaza moya wasezulwini, ngithathela yena umgcine abekwe wakho. Moya kaNkulunkulu ngithwalele yena. Siqonda ekhaya nithini masi singathiyeki ngalo ngasikholwa lapha ke sohlala my brother, uSathane akanandaba nokusonta kwakho, unendaba nesiphetho sakho. Mfethu angasa yazi ngikunothisa ngingena nje la etendeni. Shahando shamaya hela hana hini. uSathane akanandaba nokukhona ukusonta kwakho, kodwa ukumake ukuthi uyophetha kanjani. Mfethu, don't lose focus. Ngiyacela mfethu, angikwazi, ngiyaqala ukubona, kodwa ngicela ungayiluzi focus. Ungayiluzi focus. Hela mana Nkosi mfikele ngegama likaJesu. Kona akachazi uthi yenza angachazi lutho. Akuyona yonke into ayichazayo mayithanda.
kodwa mawungenzi ulinde incazelo uzokujezisa ngalokho. Ngithi ngalesikhathi ekhuluma ethi ayenza usuke azi ukuthi uzokwenzakalani, bese ngihlaselo umoya wokungabaza. What is if lento mayingaphumeleli? Ngcono ngoba uyangizwa. Lento kuzothiwa ngiyenzelani? Hema hanama hilihama. Akachazi yonke into dadewethu. Ngikubonile nje ubiza umnikelo ngathi Nkosi nansi into yakhe. Akachazi yonke into. Akachazi yonke into. Noma ungangena kwifasting umbuze ngeke aze akutshele still. Uzoqhubeka lokuthi yenza. Shamandandela sanashia. Hela shabasanashia. Hasakadoshia. Hanashia. Into ongasuke uyenze ukusondela kumama ubishop noma ubaba ubishop uyobuza uthola iguidance kubazali ukuthi nangu uNkulunkulu ethi angenze ukuthile. Ngingaqala ngalaphi kodwa yena ngeke abuye azokuchazela. Uyokunika instruction. Mawungayenzanga akujezise ngento athe yenze. Hinananananani. Heya. Okunye kukhulu ke dadewethu, kukhulu. Ilonto ekhalisayo okunye kukhulu. Ayikho ongafuna uvuka sowuyenza nje ekseni kukhulu. Kodwa mayishilo yena. Themba oshilo. Kuzokwenzeka ngegama lika Jesu. Nkosi kusukela manje emqinise ukhakhayi lwakhe nobunzi lakhe. Konke umthuma kona kwenze. Nkosi ngiyamcalela umusa ukuthi ube nesineke naye umfundise. Azazazi indlela zakho ukuthi zinjani. Sehlukile kunezabantu ngegama lika Jesu Inkosi engcwele. Amen. Umanavuswa. Oh no, why not there? Sixoxe indaba ethi ukuze ngimazi yena namandla akhe avusa uJesu kwabafileyo. Into yethu bathandekayo ithi baba uMajola akufanele sigcwale ikende kanje into ekhulunywayo ingamthinti uJesu. Once sahlangana kanje into ekhulunywayo yangamthinti uJesu. Sho ukuthi bese stokfeleni. Noma sikaze sigqoka amasudu kodwa sigqoka amasudu siye stokfeleni. Ngoba yonke into ekhulunywa endlini kaNkuluNkulu ayibe ngoJesu. Mayingabanga ngoJesu cishe umhlangano wethu bowurong. Why into ehlanganelwa abantu ethempelini kufanele ibe ngoJesu? Akulo indlu ayikwazi ukubizwa ngethempeli kanti akuxoxwa ngoJesu. iBhayibheli lithi ngokuba iTabernacle temple
likaNkulunkulu selihlezi kubantu. Kusho ukuthi yonke into umuntu ayihlanganelayo ayibe nguJesu. Isolo sike sathi ukufa kula kuhlukana khona into umuntu ayithandayo ihlukana naye. Ihlukana nje naye angaphinde ibonakale ibe nezwi kuye. Mawufunda incwadi kaMshumayeli izokutshela ukuthi laba asebesendaweni yabafileyo nendawo yabo abasayikhumbuli. Hayi ukuthi abayithandi, kodwa ukufa kukhulume ushaye isigqibhiso asithi awusahlanganyeli nezwe labaphilayo. Saqoqa izolo sathi amandla kaNkulunkulu yiwo ke lawa bathandekayo akwazi ukufika la singakwazi ukufika khona thina. Ngoba iqiniso lithi akekho umuntu ophilayo ongangena endaweni abafile aphinda abuye. Kuyezwakala esontweni? Akekho umuntu ophilayo owake wavakashela ukufa waphinde wabuyela enyameni yakhe. Umuntu owenze leyo nto kwakukala ngaye kwagcina kwaba uYesu. Konke ngilike kubuyishe wabishop. Ethi umehluko ngathi nomakhelwane bethu abakholwayo nabo ukuthi bona ekukhoneni kwabo wakwazi ukuya kufeni kodwa akasangabuyi. Bona babemkhonza bamkhonza vele sephansi emhlabeni akubuyekanga. Uzwe kuthiwa kade bevakashele libeni lakhe, kodwa lo ukhonzwa yithi. Ma uye eJerusalem uyofika ithuna li-empty. Kodwa ngicela uqoqe esontweni ngoba wangena endaweni abafile waphinde waphuma. Mayephuma mawami uthi wangqongqoza la kuhlezi khona abafundi, waswakala sathi ukuthula akube nani. Ngiyaqoqa esontweni akaze avuke ethuneni angavuki nokuthula. Mayavuka ethuneni uzomemezela ukuthula. Angaze ubhalele itendeni odinga ukuthula engqondweni, emshadweni, ey'nganeni, emsebenzini, ebhizinisini, ekhaya. Kodwa kithi mayevuka wafika wathi ukuthula akube nani. Ufike endlini mambishop evaliwe ne kwakhiwa ukhiye ungaphakathi ephaketheni lomuntu soke siyixoxe lento sohamba nayo nje, kodwa wabonakala engaphakathi ukhiye usephaketheni umnyango usavalekile. Nina ngicabanga ukuthi uJesu into yokudlala abathandekayo angahlulwa ukungena endlini umuntu akwazi ukungena ethuneni awukodwa abathandekayo wasifaka yena wathi Baba esandleni sakho ngiyawubeka umoya wami. Hayi bathandekayo
wasiyisa yena ekufeni wabuye waphuma. Bathandekayo, unamandla okungena la ngangenwa khona, unamandla okuphuma la ngaphunywa khona. Ubani lowo? uJesu inkosi yethu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ntungwa before lento yokungena kuvaliwe nokuphuma kuvaliwe yenziwe uye. Uqale wayenzisa abazalwane. Cela uqoqe sodwa. Peter, Paul and Silas babevalelwe etilongweni. Babi Bishop kathi angiqoqa ngithi mina engathi inkosi ingasipha amakholwa azongasabi ukushumayela ivangeli ngesibindi. Okay. No. Ntungwa angiyibeke kuwena ne-department. Inkosi ayisipha abantu abasha abafana namantombazane abazoba nesibindi, hayi sokugqolozela abazali emakhaya, kodwa sokugqolozela usathane namadimoni. Jesus. Abazoba nesibindi, hayi sokwenza izono, kodwa sokuma athi ngisindisiwe, athi ngihlanzwe ngegazi likaYesu, athi izono zami ziqolelwe, athi sinyeke inhlukano yempumalanga nentshonalanga, athi sikude, athi uJesu wangifela, athi uJesu wangilamulela. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Abantu abasha bala ekhaya ngiyanihalela ihambe nisinde. Ngifuna Mntungwa ukusulela umoya la ekhaya wentombi uMaria. Bani umzalwane uMaria owathi epropose uJosefa kwafika ingelosi, uzawukhulelwa bese uzala umntwana umqamba igama uthi uJesu Mateyu uye oya kusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Ngicela osisa abanjalo, ngicela obhuti abanjalo, kuyokwenzeka kanjani? Kaloku ngingayazi indoda. Mina ngicela uqoqe esontweni engathi singakathola abantu abasha abathi angike esontweni kodwa ngisembusweni, isona ngisenzi, unembezi uyangifakazela, angijoyinanga ikhwaya kodwa ngisembusweni, isona ngisenzi, unembezi uyangifakazela. Jesus Christ. Uthi uMaria Mntungwa utshela ingelosi, hayi umfundisi, chaza ngizokhulelwa kanjani ngingalalanga namuntu. Yathi lokho zokukhulelwa kungomoya. Wathi uMaria, now you are talking. Ngoba le nhlobo le ayikhulelwa ingalalanga. Le nhlobo le, ngiyaxoxa esontweni, le nhlobo le yile ingakhulelwa ingashadanga. Ma kwenzeka ngiroja usathane wayiqala egcina, le nhlobo ngeke isaphinda. Ngicela ungivumbele ngikhulume ne-department yakho. Le nhlobo le kungcono ukuhlupheka kunokungena emsebenzini ngoba ulale nomuntu ophethe khona. Le nhlobo le. Jesus. Hallelujah. Le nhlobo le ayijoleli ukugqoka amaweave, le nhlobo le.
Jesus. Mangabe usho le nhlobo le. Kungasuke kuthiwa ineyinwele ezigugile kodwa ibe ingazange ilale namuntu. Le nhlobo le. Jesus. Nkosi yami. Le nhlobo le. Le nhlobo le. Jesus. Oh, hallelujah. Jesus. Phela manje namhlanje sixoxa ukuthi onjani ovusiwe ubonakala kanjani ovusiwe. Izolo besithi amandla akagijima emathuneni. Manje sebephumile emathuneni. Sithi ukuphila kanjani sowukhishiwe ethuneni. Jesus. Bathi inkanyisa oPaul noSila bese jail. Bathi beshayiwe. Bangacela imithi yezilonda. Bavele badumisa. Singamthola umuntu omusha njalo. Ozoye kudabukisa. Ozoye kuba isiaram phambi kwabantu. Ozoye kudatukelwa. Mntungu uyazi mntakababa ukuthi empilweni akubona bonke abantu abatshethe uyahlupheka abakuzwelayo. Abanye bahleka inhlinini. Uyabona lo amsoro uyena ngeke ukondle ngalutho. Uyazi mina I prefer ukuthi ngiphume la kunomuntu omusha othi ngiyoshintsha nje step sami sokuhamba. Bazoze bangibuza ukuthi ngisebenzaphi ngoba indlela engihamba ngayo ayidabukisi. Jesus. Bavele badumisa. Kwasho ukuthi ma edunyisiwe lo namandla okukhipha abantu emathuneni akakaze ahlale ezwa edunyiswa ngoba uyahlala endumisweni Hallelujah. yabantwana bakhe. Hallelujah. Kwaphoqa ukuba akungakhishwa noma yini ezulwini kodwa akukhishwe lenhlobo ezofika umgcini siboshwa enokhiye ephaketheni. Kuthiwa wemiste bagcine kanjalo okhiye bakho. Thina siyakwazi ukungena ukhiyile. Siphume. Kodwa mhlobo wami wathi mayevuka umgcini iboshwa maye iminyango ivulekile. Wathi hayibo okhiye naba uvule bani. Wahosha inkemba wathi nilifake engozeni ikhanda lami. Wathi uPaulos ungayilimazi sikhona sonke la. Akekho uhambile. Afethu. Bishop thina masikhishwa asibaleki. Ngoba asintshontshwanga ukukhishwa kwethu. Sikhipha sihambe nje kahle nje. Asibaleki mntungwa. Akuthi makuvulwa bese ngathi phuma isigebengu uyiphoyisa wena engathi phuma isigebengu kodwa sithi makuvulwa bese silande lo skiphileyo kanti benikuphi ibandla lasekhaya malithi iBhayibheli amaSirayeli umitsika yomlilo ebusuku ima nawo ayema mayihamba nawo ayahamba insinga yefemini mayima nabo bayama mayihamba nabo bayahamba ebusuku ake ngimemezele ungasuki phansi kwefu ungasuki phansi kwensika yomlilo mayima ima mayihamba hamba. Jesus.
ukufa kukaYesu wayohlangabeza thina. Ngithe izolo cingwane kukhona abafana nami abazalwe sebezalwe emathuneni. Mhlambe bakhona abanamhlanje kade bengekho izolo abakangifakazela ukuthi mina ngazalwa sengizalelwe ethuneni, ngakhuliselwa ethuneni, ngingaka nje ngisethuneni. Yini ukuba sethuneni? Ukuphila impilo ongayazi nawe, engayindawo. Uthi uyabuza kuthiwa mntanami ayikhaya soloko saba nje sonke. Sho ukuthi umuzi osethuneni wonke kuvalwe ngehlahla. Angani mangixoxeleni izolo. Ugogo wayeyisangoma. Uma eyisangoma ekhaya nezangoma eziwu-2, esidala, esincane, esinye sizala esinye. Uyazi udadewethu, zingahlupheki izangoma ezingizalayo saze saba ama-celebrate endawo. Kwathiwa kulo wamuzi wakaMashaba onezangoma ezimbili, ekunesicabha ngenhla siyiplangwe, ngezansi siwuthayela. Noma sethiwa uyathanda umnyenya ongeke uqale ngoba wasidonsa nje siyamemeza. Kanti kuzofika ubaba uBishop Mambo Mkhize emanzi amhlophe ezobeka imvuselelo. Ezakudala-ke imvuselelo zazingafani nalezi. Kwakuvele nje kulandwe iyibondo ehlathini zikaGumtree, zishaywe zibe u4 bese ngimboza useyili ngenhla. Phelile njalo. Akuna sound system. Siyoshaya iplangwe kuze kuyoshona ilanga. Izandla zazishawa hayi kancane. Yazizwe kaBishop sinjani? Zasinjalo-ke. Wahlabela ingoma ixilongo. Lifikile ivangeli esizweni saKwaZulu Ela siyeke kanjani ngoba siyayazi sonke. Kanti uhlabelela nje lesi esincane salikwazi angazi siphunyuke kanjani saye enkonzweni. Ngidedele ngixoxele esontweni. Umuzi uyakhululwa nayingane encane. Hallelujah. Mina Bishop I know ukuthi la khona bathi itende into yezingane. Izingane zigijime ziye etendeni kanti ziyolanda isibusiso sasegqekeni. Jesus. Mina ngicela uxoxe esontweni. I-breakthrough nempumelo yasekhaya yafika ngoma eyilasibone. Bekhona abadala kunaye bengasindiswanga kodwa insindise ekhaya ukubhoboka kemnyango uvuleka kwezinto kwafika ngelasibone yasekhaya. Hallelujah. Jesus. Washo ukuthi kufike umafika ufike izinto ziyenza ikuqobo lwakhe akathumelanga uyifikele. Kufike ke manje umenzi wezinto wathi mayigoduka eyiqoqa uma ekhaya wathi sengisindiswe ngihlangane noJesu sathe sidala ikyabelungu angiyifuni la ekhaya nginesangoma la ekhaya nginedlozi la ekhaya nginomsamo la ekhaya ngiyahlaba sathe sincane wema sala nomzi wakho kodwa ngihlangene sengihlangene Jesus. Hallelujah. Jesus. ngesikhathi sokuthandaza Bishop
kwami akuthandazwa into yabelungu ngesikhathi sokuthandaza uma wayiphuma ekhaya ayoguqa embileni engadini inyanga enkulu likhona la mali kuhle I'm getting emotional mangikhuluma lento ngoba njalo umama yothandaza ngangimlandela ngingazi ngiyaphi kanti ngiyosulelwa amandla endiyasekhaya wayethi mayithandaza mina ngithandazi ngihleli eduze kwakhe kanti into kaNkulunkulu isuka kuye ihlala kumina isuka kuyena izohlala kumina. Aqonde ekhaya ayokwenza imisebenzi yosuku njengentombazana ukhumbule ukuthi usizele ngaphandle komshado vele wonile ekhaya uzale ngashadanga sibathathu sabafana bodwa asondliwanga sikhokhelwanga sonke uyihlazwe ekhaya bayifika noYesu kodwa sonke sibone mawulahle babalwa lezingane ukuthi bazokhula kanjani bathi ukuthi uhlangene nomondli wey'ntandane nobaba wabafelokazi uhlangene nesinkwa sokuphila uhlangene noJehova provider uhlangene nekakarapha uhlangene nozima uhlangene nomayakisa uhlangene namandla amakhulu uhlangene nengubo yenkazimulo uhlangene nokupheleleyo. Umthandazo awusona isport. Umthandazo awuwona umdlalo. Mesaba umzalwane ophapha kakhulu magidwa abese yahlina masekuthandazo. Ukuze nibe safe bekanani mesabeni phakathi kwenu othanda ukuqala amaculo kodwa engathandazi. Athi ngikwenye indawo asukuma ingane ukuhlabelela hlabelela chase ahlabelela kokhona into ethi ima awumbheke ubani ngakithi ngiyambheka lo oculayo akekho lo oculayo akekho la endlini theme ehlala phansi sengisukuma ngathi mntanami awusondela ngathi ubani wena bonga njengenkomo sesuka la kade hlabelela Jesus ngambuza nje ngathi uba wena obhonga njengenkomo sabu umuntu ongenalo ialtari aguqa kulona. Oh Jesus. Sisabi ikholwa ehlala limenge izinyawo ongakaze ubone liguqa. Ah Jesu. Jesus. Lesabi ikholwa
libizwa ngetiye lojene kodwa ungazubone liguqile ngoba ulwazi olingenamandla umthandazo alisizi muntu. Uma wayithi mayisuke althare lakhe kusho ukuthi amandla althare akakaze asale e-althare. Uqala phansi, amandla althare lakho akaphelele althare lakho, ajwayele ukuhamba nomuntu olisebenzisayo. Hallelujah. Iqale phansi, Jesus. i-althare molivakashela noma ngabe eliphi linayo into yokubonga ngamandla alo. Jesus. Uma wayithi mayisekhaya uyangathandazi kodwa ngelinye ingasezwe ugogo ethi ngicela ukubuza ukuthi isonto likhona yini, ubuze isango lesidala, sibuze isonto ukuthi likhona yini, sibuza ngesonto uze ubothi inkinga inkulu, abuze ngesonto ukuthi isonto likhona. Saphendula umuntu wathi hayi isonto likhona, wathi ngicela ukuhamba naye. Kanti amandla e-althare asebenzile emfihlakalweni singaboni. Mayefika ugogo esontweni isiphakamisa saqoqa isandla wamukela uJesu. Jesus. Jesus. Uthe ugogo mamukela uJesu, kwasho ukuthi uJesu mayemukelwa yinhloko yonke into engezansi kwakhe. Ekhaya kusindiswe thina, mina ngumZukulu, kusindiswe abazukulu, ngisho abazukulu bakhe. Uthe sasama celebrity ezangomeni ezimbili ezihluphekayo. Mawudlula nje khona ngale ucelebrity uma isibongo esigqamile sangaphela kodwa kwashintshwa i-althare. Sona leso sibongo kwashintshwa i-althare. Kuyaphi? Ngifuna masibanibani uzohamba la, uma ufika lapha ufike ubuze nje kamfundisi uMashaba, bazokukhombisa kungale kwakhona. The same Mashaba kade kuwumuzi wesangoma esihluphekayo. Bafowethu ngiyaxoxa esontweni, akakaze afike ethuneni lakho lezinto ezifile angabuyi neculo elisha. Kuyohlala kuningoma entsha eculwayo. Indlela ebeyiyo kwenze njani ukuze ngimazi yena namandla amvusile kwabafileyo. Sasikoqa into amithi ukufa kaJesu wayezohlangabeza ekufeni. Mayesephuma uphuma nathi. Cela uxoxa lento nomuntu ongakholwa la endlini. Noma uJesu ngamnqaba kodwa okusalayo wabuya nawe ekufeni. Umuntu ongakholo la uhleli ethuneni ngoba ethanda kodwa umnyango ukuphuma kade wavulwa. uJesu wangena ethuneni eyohlangabeza thina. Ma evuka kuvule kumnyango wethuna, kusho ukuthi bonke abantu abenze njani? Abaphume. Ongathanda ukuphuma ingoba engathandi, hayi ngoba kungaphumeki. Ngiyaxoxa namhlanje ebusuku. Osahleli endaweni abafileyo ingoba ekumnandi ukufa. Kumnandi uhlala endaweni abafileyo, hayi ngoba esavalelwe, ngoba uYesu wakwehlula ukufa. Khona ama-point bishop engicela ukubhala ngawo. uNkulunkulu uma esicebisa ngesihawu sakhe,
usicebisa ngenxa yothando analo ngathi olukhulu. Eyiphi lo ngcebo akuyona imali, kodwa ile yokuthi la esifuna ukuba khona siba khona. Into esifuna ukuba nayo siba nayo. Noma abantu bangathi kukhona esishoda ngakho, kodwa thina asiyona lento abacabanga ukuthi siyiyo abantu. Sicebile kakhulu kunabo ngoba uJesu ngesihawu sakhe wasicebisa kakhulu, esicebisa ngoYesu indodana yakhe. Ngamapoint engicela ukubhala ngawo. Okay, ekufeni babu bishop angithi umuntu mayefa akakhulumi, akadli, akagqoki, akahambi, yonke into uyayenzelwa. Uchaza ukuthi ekufeni uphucwe i-authority. Cela uqala phansi. Ekufeni uphucwe igunya. Awukwazi ukumemeza lutho lwenzeke. Kodwa amandla avusa uJesu kwabafileyo. Wathi mayebuya uJesu ebuya nathi wasinikeza itayitela elithi enikukhululayo ezulwini uzokhululwa nasemhlabeni. Hallelujah. Akuthi abathanda ngixoxe ebusuku. Wasibuyela amacingwane negunya elithi uyakuyinquma indaba, uyakuyenzelwa. Kusho ukuthi mina akuthi abathandekayo, kaloku ngiyakholwa, ingakho ngikhuluma. Ngabuya sengithi sengiyakholwa, into engiyikholwayo ngiyayikhuluma. Ayizukwenziwa yimi, kodwa nginegunya enginalo elibuye ekufeni. Akakasafa umuntu abe negunya, ofayo akanagunya, ofusiweyo unikezwa igunya, unikezwa amandla, uyakhuluma bese kuyenzeka. Hallelujah. We have authority ekuvukeni kwethu noJesu. Ngixoxa lento abathandekayo. Sengasekubhaleni. Bangathi inkanyisa uNkulunkulu akasenzele umusa. Emagunyeni esinawo singasebenzisi igunya isayidi elilodwa. Bese usathane sibhuqa kwelinye isayidi. Batabasha ake nginixoxele. Uyazi ukuthi wena unamandla phezulu komzimba wakho. Wena awuyona inja, awuyona inkomo, awuyona inkukhu. Imizwa yakho izwa ngawe, awuthi wena ulandela imizwa yakho. Ngicela phansi bafethu. Umuntu omusha, imizwa yakho izwa ngawe. Angithi ngisho ukuthi ngiyahalela, angazi ngithathana. Imizwa yakho kufanele ibe active, kodwa ingakuholi, wena uhole yona. Okay, imizwa yakho ungabi umuntu njalo oxolisa senzile. Qale phansi. Ungabi ikholwa elisha eliwumuntu omusha elijwayele ukuhlambuluka selenzile. Leyo nto ikunikeza isign ukuthi uyakholwa, kodwa imizwa yakho inamandla phezu kwakho. Bishop, angithi into ithi unamakholwa angafuni ukuhlambuluka uma engabhaqwanga. Uma engakabhaqwa akonanga. Uma sebhaqiwe ima eya ngabishop eyohlambuluka. Awuhlambuluki base ubanjiwe. Uhlambuluka usakhonzwa umoya kaNkulunkulu bengekho abantu.
uma kunomuntu omusha ola endlini ama-senses akhe onke owu-5 angasebenzi, ngingamsa kudokotela ngoba kufanele esebenzile. Ngoba ave sothi ukholwa ngoba imizwa ingasasebenzi. Ayisebenze bese wena mnikazi wayo uba namandla phezu kwayo. Futhi impungose ayingadayivethwa noma ngangishaya ndaba. Umfana abe umfana, intombazana ibe Jesus. Oh, Hallelujah. hallelujah. imizwa nje ingadayivethwa. Singaze sithi hayi yena abantu akahluphi ngamantombazana. Uhlupha ngabafana. Khona la ehlupha khona kodwa. Hayi namhlanje ngangishada. Jesus. Vele ngigcina namhlanje. Ingalokhu ayibandla asikaze nje simbone eme nomfana. Hayi akami nabafana uma namanye amantombazana. Oh, hallelujah. uNkulunkulu akakaze ayidala into engayazi. Uma sivuswa endaweni yokufa, sivuswa kufanele siphile njengabantu bonke. Bese siba nomehluko ngokuthi sinegunya naphezu kwenyama yethu. Uma imizwa ihamba ngaphambili wena uza ngemuva, ave miningi iminyango yongena kuyo uthi uyaphumelela kanti uyofa futhi. Ngilaleni right. Uxoxa esinye isangoma siwugobela. Ugobela kona lo okwazi ukuthwathisa abantu. Bizwa kanjalo? Yes. Uthi ubungoma abuyona lento thina sitshela ukuthi ubuyikho. Singakuthathi kancane. Uthi umuntu mayiba isangoma uthatha isifungo njengomuntu oshadayo. Angithi ngishodi ngikhalela kusemini ihleli phansi sixoxe. Besoxoxa kushona ilanga, bozobona, bowephuma right. Uthi lo gobela uma ingane yentombazane ithatha ubungoma ufanele iyoshada nekhehla. Uma koyumfana ufanele ishade nesalukwazi. Angisho ukuthi bayoma phambi kamfundisi, ngisho ukuthi bayokwenza isivumelwano. Ukuzwe mase sisangoma ngihlale emanzini for 3 months bese ngawaqamba amanga. Siphumile ngomoya. Kwasala igobhoza egcekeni. Sayohlala nomyeni wasemanzini. Kwenziwa isifungo. Uthi lo khulumayo emsakazweni. Mhla siphothula uphuma ikhehle emanzini. Iqabula intombazane esiphongweni bese liphinde emuva. Sewuphelela umshado. Uthi noma ubani oyongena nayo ocansini loyo muntu oshade nekhehle liphuma emanzini akalalanga nalo yedwa kodwa ulale nekhehle.
bese angithi bekujolwa ngithi hlukanani ke uhambe uyojola nomuntu wenze njani ulale naye uthatha ikhehle ngala bawulifaka kuphi iphinde futhi i-relationship inganisebenzi. It doesn't work guys, ingasebenzi. Uqhubeke uhamba nalikhehlo olifaka ugcine sewunabantu abawu5 olale nabo obesulele ngekhehla abangalazi. Ake ngixoxe lento abathandekayo. Noma sethiwa mntanami uyafika lobuthakathaka kodwa ungavuma ungena ocansini. Isex yenye into ayiyona lento oyibonayo wena. Kukhona izinto abantu ababhuda kuze engaphubeki bayithatha kocansini. Babengazi nomsulela wayengazi. Ingoni 8 kunomoya owuthatha ngocansi. Ingoni 8 ngoba inamaphilisi ayo futhi unomjovo omazoshaya kanye ngonyaka. Kunamadimoni atholakala lapha ebhedeni. Ukuhle nawo uzale ingane zinalo moya ziphila ngalo moya uzikhulisa ngalo moya. Mntana bekwehlulekela kwakho baleka umbhede ngashadanga. Kwenzakalani mase uvusiwe ukuze ngimazi yena kanye namandla akhe amvusa kabafileyo ngoba sikwazi ukuhlushwa amadimoni akade sihlupha singakakholwa noma sesindisiwe. Kuchaza ukuthi ekuvukeni kwethu kunemikhuba esingayiyekanga. Asivuselwanga ukugqoka amaheli, asivuselwanga ukuzoswenka kuphela. Asiswenke kodwa ekuvukeni kwethu igunya libuyelele kubanikazi balo. Kodwa abathandekayo angazi ngizona esontweni kodwa mawufunda iBhayibheli uma navuswa kanye noKristu funani okwaphezulu lapho ukuphekwa likufihle khona endaweni kaNkulunkulu abesethi lapho ehlezi khona ngakwesokunene hayi isandla kodwa ukhuluma ngegunya. uJesu uhlala emagunyeni bonke abamamkelayo wabapha amandla okuba hayi basonde kodwa babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Athi uPawulos kanjalo umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Bheka okokuqala kudlulile sekuvela okusha. Bathandekayo athi uPawulos ngiyamazi umuntu ekuKristu. Bathandekayo athi obhalayo ebhala iBhayibheli nina eniphunyukile enkembeni balekani ningemi iJerusalema livalelwe. Oh, hallelujah. Khuluma ngabantu abavusiwe namhlanje. Jesus. Sikhuluma ngabantu abavusiwe. Yabona la kukhona abantu engifuna ukubasulela ngento ethi ekhaya bazobuza ukuthi wena yini into oyikhulumayo iyenzeka. Makhuluma thina kwenzeke.
babethi bayakubheka umncane kunabo kodwa mawukhuluma into wena iyenzeka. Wena mawuvala into egcekeni iyavaleka. Wena mawubiza into iyasabela kodwa umncane kunabo. Abazi ubahlali lo muntu onamagunya asezulwini. Athi uJesu ngiphiwe amandla emhlabeni kanye nasezulwini. Akusewena ophilayo kodwa uYesu ophila kuwe. Mayingcwele khona kade ukhuluma nabo namhlanje ulungisa impilo yabo yovuko ukuthi sebevukile intoni abavuka nayo. Abantu abathandekayo Mayingcwele obani labo namhlanje kade ukhuluma nabo ngecharacter yomuntu ovukile ekufeni. Mayingcwele mabekhona balethe altare thandaze nabo ngegama likaJesu bese sigoduka. Mayingcwele kuleli tende ngizwe inhliziyo ekhalayo ethi ngibambezeleke kangaka nje kanti ngihlele endaweni erongi kade yavula indlela yokuphuma. Kufanele ngabe ngaphandle kudala kodwa isitha sangibamba namhlanje sengiphunyukile. Khona mina umuntu engimzwayo njalo ebusuku engicelezele phanga phambili bese ngithandaza naye ofusiwe namhlanje uzobuyelwa izinto zovuko empilweni yakhe ngegama likaJesu. Simike inyawo sonke. Bakhona kodwa abanjalo abathi Nkosi kunamagunya angilahlekele ngenxa yogazi. Ngasicingwane kukhona umuntu engimzwayo uhlele ethuneni eselivuliwe kufanele aphume. Namhlanje usuku lakhe lokuphuma ethuneni. Ngicela uze ngaphambili ngifuna ukuthandazela ngegama likaJesu. Thatha Mayingcwele umlethe ngaphambili lo xoxa naye ehlalweni ngegama likaJesu. Zingilimandu shilimaya namasi zililili ilimina mandushia ilililima. Ngicela uphuthe umuze ngaphambili bese ngiyathandazela ngegama likaJesu. Shamanda hana sinasuya. Ngiyacela ungayilibazisi, ngiyacela ungayilibazisi. Ilakha dushana yakabazeleya. Ungalilela kanjani ithuba nje kwelakho? Shaba yakadasita kadasi. Ngiyancenga mntasekhaya, ngiyancenga bengivele ngizele wena. Zunini yini hana. Ngiyacela mntasekhaya, ngicela uphuthe umuze ngaphambili. Ithuba lakho lekemando shanaya zelehena shadasaya. Ukuze ngimazi yena namandla amvusa kabafileyo. Shakaba sadashia. uJesu wahlangabeza endaweni abafileyo wafika walifuna ithuna. Sesinelungelo lokuphuma. Cela uphume uze ngaphambili. Then we pray ngegama likaJesu. Uma ngikhumbula ongakwenzelwa inkosi angiso ngabuye uma ngikhumbula
ngibalindile la Nkosi yami, ngibalinde ngesineke. Ngeke ngihlukane nabo engingabathintanga ngezandla. Khona abantu engibalindile, khona abantu engibalindile. Khona abantu engibalindile, elabashana sayi. Khona abantu engibalindile, Helia Shanaya. Bless you, son. Hey, yeah, bless you, dadewethu. Uyazi akunina nodwa, akunina nodwa, akunina nodwa. Elanaya nasadaya. Ngiyaqala usengaphambili sikhala shona yahalasana hashiya hasaya. Uma ngikhumbula hey, thank you mtaka baba, thank you so much my brother. Ongakwenzelwa uyazi bengithi uzobe sowula nawe othi lento yokuloku ngiyisola njalo ngenza iphutha ngiyayisola ngenza iphutha ngiyayisola. Bless you dadewethu. Bengithi uzobe sewula njalo, bengithi uzobe sewula nawe osibona sewenzile into ongayithanda wazi uyenze nini kanjani. Bless you. Inkoste malini njengebandla kodwa ngicela libheke imphefumulo. Kodwa ngicela libheke laba bantu kusukela izolo. Uyazi abakaphelele. Uyazi khona oyi-intercessor la kubo. Angazosale kanjani ngoba uwena okhulekela igceke lakini. Angazi usale kanjani ngoba wena oyi-target lapha egcekeni lakini. Bless you dadewethu. Angazi bafethu unhlani usale kanjani ngoba makuke kwashayeka nina nishayeka lonke ikhaya. Engathi Mdungu angathola insizwa sengibambela ipulpit ethi ukulumuva nje a little bit back. Yamana liso mandosha. Uyazi Mdungwa kukhona nama-families la especially omama Aishana kadali azuni hanashana saya abanamkhuleka bathi uNkulunkulu into eyahlukumeza mina ingabathinta abantwana bami kodwa angazi usale kanjani ehlalweni unomthandazo njalo angazi usale kanjani ngoba unenzalo yakho oyithandaza Nkosi into eyahlukumeza God bless you wami into eyahlukumeza mina ayikehleli kubantwana bami.
sithi ukuxoxa nje nawe ukuba besinye isikhathi besuke sithi ukuxoxa nje kodwa kube isikhathi asikho baba ngiyamthandazela ngishintsha yonke into esemzimbeni wakhe engenona icebo lakho ngegama likaJesu uma kunemoya eqashile eqashe ngaye ayisuke manje ngegama likaJesu ela hamaya ela baba igeka ahlala kulona zonke izinsuku ukuthumela manje egama likaJesu agijime ngespeed alibambe likhonto umbuso kaNkulunkulu Nkulunkulu wabantu bonke salamana Nkulunkulu wabantu bonke nalo ungowakho nalo ungumsebenzi wezandla zakho indayizele altare ukuba ukuvuka kukaJesu abenefit kukona receive healing isuke ekhanda yehle njalo ufike enyaweni ngegama likaJesu amalunga onke omzimba wakho ahlangane namandla kaMoya Ingcwele uNkulunkulu uyazi ngawe uNkulunkulu uyazi ngawe ekwazini kwakhe ngawe akekho umuntu ongamphikisa ngisho ngathiwa kukhona abantu abangakwethembi kodwa uNkulunkulu na uyazi kangcono ngawe hey laba shaka dadewethu ngisho ngathiwa kukhona izinto ongayiboni kahle kuwe ngawe obo lwakho personal kodwa yena owakudala uyazi ngawe mayikale kimi imvuselelo mayikale kimi baba mayikale kimi imvuselelo dadewethu ngifisa nje ukuthi angazi indiyacisha esibali cisha imvuselelo ilimala sabashiya kodwa namhlanje ngiyayibuyisela ngegama likaJesu Helikadash namhlanje ngiyayibuyisela ngegama likaJesu namhlanje ngiyabuyisela khona okuntshontshiwe la mina ngiyakuzwa khona okuntshontshiwe la khona okungasasebenzi la namhlanje uNkulunkulu I declare i-restoration ngegama likaJesu ukubuyiselwa wenkosi mawube nawe thwala ukulondoloza ukufihle insuku zonke zokuphila kwakho lethemba igama likaJesu libize ngesikhathi zonke uNkulunkulu angigcinele wena angithwalele wena khona ukucela inkosi kuze bese yakwenzela abaningi bayamshiya alright le ngoma eyakho mfowethu iye kuphila impilo ephilwa abantu mawungase nje ube nesikhathi uyozifuna wena uyozibuyisela empilweni yakho bese uye kukulandela abantu ngeke bakuyise ndawo
abanye bakhona ukuwaste isikhathi sakho ukuthi ngeke bakutshele. Abanye bakhonela ukuthi ekugugeni kwakho bawuhleke, behleka isikhathi wasimosha uhamba nabo, utshela ukuthi uphila nabo kanti bakumoshisa isikhathi sakho. Wethu angasi mfowethu, kunezinto eziserious ngawe ekufanele ubhekane nazo, kodwa ngeke uyiqale usena lesixuku sabantu ohamba naso. Anguyohlunga abantu ohamba nabo. uJesu nguye izolo, nguye namhlanje, nguye naphakade, akaguquki nakuwena ma. Akazange aguquke nasendulo, ngeke azaguquke namanje masekuwena. Musa wenkosi mawube nawo, thwala ukulondoloza ukufihle emandleni ngegama likaJesu. Ingelosi zikulondoloze zikuthwale uphumelele, phumelele. Izingelosi zikuthwale. Ngifuna manje uzungezwe ingelosi. Ngifuna manje noma yini oyenzayo, noma ikuphi la ukhona, ugadwe izulu. Wena uzofakaza ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukumlanda umuntu ekujuleni, abuye naye ephila. Wena usazoba lesikhathi nawo, uzobuya uphila wena la utshalwe khona. Wena la wathunjwa khona uzobuya uphila. Wena uzobuya uphila. Wena uzobuya uphila la wathunjelwa khona, uzobuya uphila. Uzobuya uphila la wathunjelwa khona. Ya! uJesu umhlobo wakho, uJesu uyakuthanda, uJesu uyakunakekela. uNkulunkulu umbusise ekungeneni ekuphumeni kwakhe. Ngikhuza impisi ezimbethe isikhumba semvu. Mntanam, ngikhuza impisi ezimbethe isikhumba semvu eduze kwakho. Kodwa ndodakazi yami, ngiyawukhuza umoya weyimpisi ongawuboni wena. Ngiyawukhuza umoya weyimpisi ongawunakanga. Zimbethe isikhumba semvu eduze kwakho. Nkosi makuvikele kulondoloze kuthwale. Noma ikuphi ocela inkosi yakwenzela kona. Huya, haya. Asuke ekhanda kuyofika enyaweni ugqola amandla kaNkulunkulu. Abese yakukhulula, abese yakulondoloza, abese yakugcina ngegama likaJesu. Abese yakubiyela, eyakuvikela ubusuku nemini, akuthwale izintwani zonke. Musa wenkosi mawube phezu kwekhanda lakho kulondoloza ukuvikela. Amagceko onyathela kuwo ngiyawabiza ezulwini ngegama likaJesu. Igceko ohlala kulo, Shamanda, Hanaya, Katasha. Ngisephula iy'khonkwane ezidolile kulo ngegama likaJesu. Sephula iy'khonkwane ey'fihliwe. Tshala igama likaJesu nesibusisi. Musa wenkosi mawube nawo, londoloza noma ikuphi la uyakhona. Nkosi mayibe nawe, ibe uNkulunkulu wakho, ibe umhlengi wakho nekhaya lakho ngegama likaJesu. Ekukhulekeni kwakho yekungabaza. Ekukhulekeni kwakho yekungabaza. Into oyifunayo yibize. Ngeke yenziwe wena, izokwenziwa yilo othandaza kuyena. Yo, ekukhulekeni kwakho yekukuzibheka wena, bheka lo othandaza kuyena, unamandla okwenza. Mina ngimbone ebhizi nawe, mina ngize ngimbone enza, mina ngiza kwenzeka ngegama likaJesu. Inkosi enamandla, uSathane okuphazamisayo akadede ngegama likaJesu waseNazaretha. Amandla kaMoya Oyingcwele akabe kuwe, akakuthwale
akulondoloze, akufihle noma ikuphi la uhamba khona. uNkulunkulu ekhona amandla, iba inqaba yakhe. Zonke izindlela zakhe zona ke ekuthandazeni kwakho ucela uNkulunkulu akwembulele izindlela zakhe, uye kukulandela abantu ongahlangene nabo. Uzoze uthole ukuhlukumezeka, uze wahlangana nokuhlukumezeka ngenxa yalento yokuhamba nabantu abahambayo. Kodwa ndodakazi, ngenxa yalento yokulandela abantu abangenandaba nawe, ungesabi ukuhlukana nabantu noma sethi ubajwayele kanjani ukuze uzithole ukuthi ubani. Nkosi ngithwalele yena, ihlele yena. Ele mama ungamiyeki naye Nkosi, ngicela umgcine njengabani, uthande njengabani. Umusa weNkosi mawuhlale phezu kwekhanda lakho ubusuku nemini. Izimpi zakho zidedele kube izimpi zikaNkulunkulu. Mfethu ngizwa kangcono kunabantu. Izimpi zakho ziyeke kube izimpi zikaNkulunkulu. Abalwa nawe balweke balwe noNkulunkulu. Abakuhlaselayo bayeke bahlasele uNkulunkulu. Abagijimisa ngemuva bayeke bazogijinyiswa uNkulunkulu. Haya ukulwa kwakho ngicela manje ukudlulisele kuNkulunkulu. Uzobona ukunqoba kwakhe, uzobona. Yo mfowethu, nalembe